le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni likaJesu. Makhona lo ngakholwa siyathemba ungene ukuzofunda ayiphikisana kanza kwethu. Uyabona ukusonta kuyingozi kakhulu. Uma uthi uyamthanda uJesu noma usindisiwe ingaphezulu kokuya esontweni, lento yokukhonza uJesu, lento yokusindiswa, lento yokuba umntwana kaNkulunkulu, it's a personal relationship. Iyandlula ukusonta, iyandlula kuyofaka izambatho, iyandlula phezu kwemjiva nokhololo namaringi, iyandlula phezu ko-3 piece nama-high heel nokhikini-bhoboza. Ingaphezu kwalokho, is very personal. Ukusonta mangifuna ukwenza uunderstand, ukusonta kunjengomjolo. Ukusonta lapha emjolweni amathuba amaningi ukuthi ungashada, kanti futhi amathuba amaningi emjolweni ukuthi uma sekudlalwe ngawe ungasitholi umshado ngoba sewuyaziwa abafuna into entsha. Unjalo ke ukusonta. Ungasonta iminyaka nje uzokhola ukuthi uyakholwa kanti lutho uyofa uyolahlwa noma sewushunyayela ivangeli ungasaphenduki ngesizathu sokuthi wena ucabanga ukuthi uyakholwa kanti awukazi waqala kuthi emqondweni nawo nalento yokusonta. Njengomjolo, ubona intombazane ephithizela kwabo umfana izizenzo umakoti kanti ingaseni umakoti. Ayikho into engozi njengokusonta, ngoba noma wathola wonke amathuba ukuthi wamukela uJesu ukholwa usindiswa, uza ngalomqondo ukuthi vela mina ngazalelwa la. Njengomuntu ojolayo kwabo umfana noma eyibona izinto ezibalekile ukuthi ukuze lo mbhemi engishade noma makumyeni wami ambuyele ekhaya kithi angangishadela ukuthi ngiyayiphusha ngiyayifoster, akangishadela ukuthi uyangithanda. Ayikho into engozi njengokusonta. Kuyenzeka kodwa ukuthi emjolweni ugcina ushadile, kuyenzeka futhi ekusonteni uNkulunkulu akwenzela umusa ugcina ulambulela ivangeli usindiswa ngempela emveni kweminyaka usonta. Kodwa ayikho into engozi njengokusonta. That's why masitshela abantu abaningi bathi sihlulele lento ukukholwa le ingaphezulu kwale msangano esikhulumayo ukuthi nami ngiyasonta uNkulunkulu bayafana. Kungaphezulu kwalokho ukhonza uNkulunkulu, ukhonza namadlozi phela mina thina silaba abazalwana abangahluleli. Ingaphezulu kwalokho, it's very personal. Injengentombi ekhetha insizwa phakathi kweziningi insizwa ezibikayo, ugcina uyicommit, uyibophezela ukuthi nanga umuntu engispenda impilo yami naye. Ukukholwa kuyibophezela okwamukela insethembiso somusa uNkulunkulu asinikeza ngoJesu. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu ekuKristu wayenza ukuthi izwe libuyisana naye, engababaleli phambi kozabo kodwa bekile kuyinkonzo ukubuyisana. Kungaphezulu kokusonta. Now ke for you to understand ukuthi yini ukusonta kunjengentombazane ejolayo, amathuba maningi ukuthi ngelinye ilanga engashada, futhi maningi amathuba ukuthi izale ingane bese umfana abona abangcono kwambeni kwendlela. Kunjalo ukusonta. Ungasonta usonta uzofa uyolahlwa, bafike befakaza ngawo kade awukazi ukholwa wawuyisontela. Abanye kwabonakala mhla seshonile indoda sishonile uthi umakasibani bani ukuthi akakwazi ukuzohlala lapha la kusumakoti lo akalotsholiwe, ekhana ukuthi hawu kanti wayengalotsholiwe. Kunjalo ukusonta. Mhla ufa ila kucaca khona ngala kwaba mfana uJesu ukuthi awengakholwa lo wayisontela. Ayikho into engozi njengokusonta.